Sanibonani guys, kaMonqobile niphathele amanqampunqampu okuzokwenzeka kuThando Nesithembu ngosuku olulandelayo. Kuveze ukuthi amakhosikazi kaMseleko azobe sebuzwa imibuzo-ke ebuzwa i-therapist njengoba nje kade vele-ke benze i-retreat njengomndeni. Hhayi-ke guys, bazoqala-ke ngokubuza-ke uMayeni bathi, Mayeni, ngabe mucabanga what is the significance of ifamily? Hhayi-ke uMayeni, umane nje wathi hhayi sengathi ubuza umuntu o-wrong. Ngicela ubuze nangu Mseleko ukuthi what is the significance of umndeni? Hhayi-ke impendulo kaMayeni imane-ke yayiguqula inhliziyo-ke kaMseleko njengenjwayelo. Bayothatha-ke umbuzo bawudlulisela kuMakhumalo. Kwathiwa wena Makhumalo mawucabanga ubaluleke ngani umndeni? NoMakhumalo guys wamane wathi ayi angiboni ukuthi kubalulekile ukuthi ngicabangani. Hayibo! Again uMseleko wadla imihlathi. Kubonakala ukuthi iy'mpendulo lezi ey'phuma kumakhosikazi akhe azimgculisi neze neze. Umane wa-eda-ke kuMacele wathi eyi ungayitshela ukuthi wena konke kuhamba kahle kodwa yabona nje kuyavela ukuthi hhayi kahle kahle ahlelisene neze kahle. Hhayi-ke guys, umane nje uMangwabe waqhubeka wadla kakhulu wahlafuna untombi okubonakala ukuthi naye usiyazama ukuthi-ke umbuzo ungabe usubuzwa yena-ke ngoba phela la amanye amakhosikazi awaphendulanga-ke kahle neze. Ayi akupheli-ke lapho guys. Kubuzwe uMseleko-ke, uMseleko yena wamane wakhipha ingunyuluka wathi nje mina I grew up without a father. Kwathiwa wase wabuza-ke kubhuti lo we-therapist wathi okusho ukuthi wena unesilonda ngaphakathi kuwena? Wathi yebo nginesilonda. Chaza kona-ke guys ukuthi uzama-ke manje ukuziphesha ngokuthi kungani ebekade ekhuluma amazwi abuhlungu kangaka-ke kwamanye amakhosikazi akhe bewa-treat-e ngendlela engalunganga ingoba unesilonda sokuthi akakhuliswanga ubaba wakhe. Guys, akupheli-ke lapho, uphinde wa-eda-ke uMseleko ukuthi lento imzwisa ubuhlungu kakhulu useze walahlekelwa ngisho ubuyena uqobo lwakhe. Okugcine sekwenza ukuthi uMacele-ke ambuke mesho njalo. Ekhala inyembezi guys uMseleko. Wamane wathi nje uMacele, hawu Ncese. Kodwa lo Ncese kaMacele guys, awukho serious. Like bengathi uyamhleka kodwa futhi uyamdabukela. Yabona angazi ngichaze ngithini. Kukhona umuntu okunikeza uNcese ubone ukuthi lo uphume ekujuleni kwenhliziyo. Kodwa loya Ncese kaMacele guys ubone smile phakathi. But-ke hayi nizoyibonela nani mase seyidlala ngempela i-episode ukuthi ngabe amehla ami angididisile yini noma cha. Guys, aphela lapho-ke amanqampunqampu ayeza amazwibela ngosuku olulandelayo. Ningakhohlwa nokusubscribe nilike nikhomente. Until next time, bye. Sanibonani guys, kaMonqobile niphathele amanqampunqampu okuzokwenzeka kuThando Nesithembu ngosuku olulandelayo. Kuveze ukuthi amakhosikazi kaMseleko azobe sebuzwa imibuzo-ke ebuzwa i-therapist njengoba nje kade vele-ke benze i-retreat njengomndeni. Hhayi-ke guys, bazoqala-ke ngokubuza-ke uMayeni bathi, Mayeni, ngabe mucabanga what is the significance of ifamily? Hhayi-ke uMayeni, umane nje wathi hhayi sengathi ubuza umuntu o-wrong. Ngicela ubuze nangu Mseleko ukuthi what is the significance of umndeni?